Hayi baba ngeke hayi. Sini? Awu disconnect lapho. Ngiconnect mina. Ngidlala ingoma yeso. Usho kuba ungaboni ukuthi ngiyadlala vele wena. Cha mfethu la ngifuna ukudlala ingoma kamfana kagogo noFezile. Abantu bakhala ngayo Akunamsebenzi futhi ngisadlala kutshela ukuthi ngisadlala manje ufuna ngenze njani? Cha mfethu wonke umuntu la ngaphandle ukhala ngayo le ngoma manje kumele ngiyikhalise ngiyizwe ngiqeda uyidownloada manje. Ithini? Ithi ukhalelani? Hayi sobe siyibone mfethu hayi awukahla ncane ithini? Bethini inkinga yakho? Nayi manje hayi. Vale pura. Bethini ubekani? Hallo Instagram. Ima. Nayintombi yakho. Ubani? Osman. Fayifone flight mode. Nje? Fayifone flight mode khona ezingeke sifone ezinye intombi zakho. No. Hayi ngiyakubona ukuthi usile wena. Ufuna ngifayifone flight mode, uBluetooth izocisha mase ya disconnect. No. Ngiyabona. Ni ubekani? Imali khongodo. Akuphethe inyama. Ufuna kuzwise yini? Aphetha awunikeze leyo. Awungiphi. Ngani? Hayi. Ya ma. Ngizela ngoma afezela lapho disconnect. Okay. Yimo. Yashisa kabi inamba. Disconnect. Yimo. Disconnect. Endale wena le namba yashisa baba. Sekufunze. Bluetooth Yeah. is ready to pair. Yeah. Ukhala ngani hey ongitshela ukhalelani wena qinisela Bibu, wehlele ingoma yami lesanda kuphuma. Singoba bhengela lapha. ukhalelani Uhlungu nenhliziyo ikhayibona ikhushukhushu zama yonke imizamo sebethi ngisiphukuphuku bangabaza amandla ami ngoba ngithanda wonke umuntu dlala nabangani abangigibele ekhaya shiya ikhaya lami ngoba ngiphilela uphando uma nothimoni basakhuna amathanda sula zonyembezi waso ujesu uyakuthanda lapha naye umama uyangibuza ukhalelana baleka nendlela wemakhosi ngiyavuma kube kuya ngami ngabe intwana iyadu kube kuya ngami ngabe intwana iyadu kube kuya ngami ngabe intwana iyadu